FX Moguls. Ake sibathathe sibone si izosenzelani lento. Okay. Pa. Danko. Yes. Yazo nyuka. Yenzani USD manje, yenzani? Guys, lento is very simple. It's very simple. Ungayicomplicate. I-simple lento. Yabo njengoba idlala nje iyazi ukuthi fanele iye ngakephi, i-direction ekumele iye kuyona. So nje okwakho nje ukuthela igazi phansi kuphela. Uthela igazi phansi. So enye into ufanele nazi nokuthi imaphi ama-event efanele niwenze. Ningahambi nenza wonke ama-event. Yabo ngoba uzogcina ublowa ama-account. KZN.